Nkosazana, waze wamuhle. Ngiyathemba uphilile. Igama lami uNtombeni, anginkosazana. Ngingakusiza? Lalela phela mntasemzini. Ngisacela ungiphe ithuba uma usuhamba. Musungibamba. Ngiyakuthembisa. Oh, ngixolise, ngiyakuthembisa. Angizukuba mude. Anginaso isikhathi. Hayibo. Sekuze kuyilesikhathi. Kwenzakala ngempela intombi nini ihambile? Hey, yazi Nkosi impela. Phela lesikhathi samanje akusaphephile ukuthi ingane intombazane ingaba yikho la ekhaya. Umhlola wami Nkosi. Hey. Mina ngifonela udadewethu ngi-check ukuthi hayibo akakasukini namanje. Na umhlola bo. Hawu, angahlala nengane naye isikhathi ilanga liyoshona esazi isikhathi samanje ukuthi asisekho right. Hayibo dadewethu, ngiya-check uNtombile uselapha yini namanje ngoba phela ngibona nali ilanga liyashona. Akafikile kuze kube manje. Hawu. Akekho. Hayibo. Hayi, okay dadewethu, ngiyabonga. Iphakade. Hayi, suyangidida mina manje. Ucaza ukuthini? Oqala ngikwazi nanesibongo. Mngane wethu kufanele usho kanjalo. Kuningi esengikucabangile selokhu ngime lapha phambi kwakho. Kodwa-ke engingakusho nje mngane wethu, ngifisa uzoba umlobokazi walapha emagcini akithi. Angazi noma lokho kuyafika nendlebeni zami. Hey, yazi yazi kuningi osukukhulumile manje ikhanda lami hlangahlangene. Yazi ngicela siphinde sikhulume esinye isikhathi Kancane manje. phela Hayi, mntana. hayi angifuni ukulalela manje. Wawusungishiya sengikemile. Kulokho okuqovula lapha enhliziyweni yami okusho ukuthi awusenakho ukulalela. Ewu. Kodwa kubukeka ngazuthi ngeke uze ugcine. Kuyogcina mina ngimfuni ubaba. Hayi, angeke ngiqhubeke nala ngikubangisa. Hawu ma, usungilindile. Isikhathi sini lesobuya ngaso? Nginini kulindile ngempela? Uphuma phi? Mana ngiphuma kwamamncane. Kumamncane kuphi? Umamncane ngiqeda ukumfonela manje wathi kade uhambile. Imuphi lo mamncane ophuma kuyena? Umamncane ngiqeda ukumfonela mina manje. Ubuya kumuphi? Ubuya kumuphi umamncane? Lo wade ungithumekile. Mamncane ngiqeda ukumfonela manje dadewethu. Wathi ke kade wena uhambile. Uphuma kumuphi ke? Ungazoqamba manga uphuma phi? Uphuma phi ntombeni? Angizuyimele into yakho ukuthi mangithumile ubese uzongitshela lokho. Yini inkinga yakho uphuma phi? Ma phela ubungithume mamncane ngibese ngichaza wonke la ngikhadlule khona. Angeke ukuchaze konke, angizwa. Ubani okhiphela ekhaya? Angithi uphuma ngoba uthunywe yimina la. Angeke ukuchaze konke. Uthunywe yimina, utshela mina lokho. Kodwa ma phela sengikhulile. Ukhula ukhulani? Yini into ekhulayo? Ungakujahi ukhula mntanami, uzokhathala. Umhlaba lo. Ayikho into ekhulile. Ukhula ujaha abafana. Lalela wentombeni. Abafana abapheli. Abafana ababuyiseli mntanami. Ungahambi uze abantu bekukhohlise. Ayikho into ozoyithola emfaneni. Usemncane kabi for ukuthi ujahana nabafana. Ukuthi uzothi uthunyiwe la ekhaya uhlanganise izinto. Abafana ababuyiseli mntanami. Uzobuya ney'nkinga lapha phandle ugcine futhi ungidinge njengoba ukwazi ukungitshela usukhulile. Ukuthi uma usukhulile ukhule ethi uhambe la ekhaya ubuye ilanga seshonile. Uzoxakeka. Abafana laba mntanami ngeke bakusize ngalutho. Uzophinda ubuye futhi udinge mina. Sizwana? Ungajahi into ezokuxaka. Yebo ma, ngiyaxolisa ma. Ungaphinde nje uyenze into oyenzile. Uzobukisa ngami la endaweni. Hamba uyopheka. Sizodla ebusuku namhlanje ngoba phela buka ubuye late kanjani. Ilanga lishonile manje. Sizodla nini-ke manje? Okay ma. Uma wazwangithethisa bo. Uthi ngikhiphe nale obuhlalo ngize ngiyopheka angaze aphinda asuke le azongithethisa futhi. Yo. Isibongo ngitshelile igama lami seyalazi igama lami seyalazi. Hayi hayi. Nale ngoma engiyiculayo. Isibongo ngitshelile igama lami seyalazi igama lami. Woo! Kaze ngathi umama uyangibona ngenza lento engiyenzayo. Athi ngiphile. Uyabona mntakwethu, uyabona sithandwa sami, akekho umuntu ola enhliziyweni yami manje ngaphandle kwakho. Ngikuthanda lento yokubhubha. Ngempela. Ngiyafa. Uyabona ngijulukile nje manje bu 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 ngiyajuluka manje bu. Ngiyacabanga ukuthi mntakwethu ngendlela engibona ungithanda ngayo. Bengase uqhubeke nokungithanda kanje nami ngiqhubeke ngikuthande kanje. Kuzoze kufike la ngifisa khona ukuthi ngifune ngithumele umalume. Ngifune ngithumele umalume nje mfowethu baye ngiqedela yonke into mntakwethu baqede konke. Uvele ube isithandwa sami ngokuphelele. Nawe-ke sithandwa sami uyazi angithi ukuthi laphaya kusayisibaya sikababa wena uma ngabe usufika ufika laphaya kuyomele ushaye phelele vele Afuncishana. Ha, phela. Kodwa ke phela ke sithandwa sami ke ngivumeleke. Before ngishaye ngizozishaya vele. Kodwa phela ngithi ukulunguzisa nje kancane. Hayi izwani phela ayibo ngeke. Asha! Awu madoda. Awadela bangonela wena mntana omude. Awehla phela ntombi. Bese ithi ukulumana indlela. Awu. Apha mntana omude. Awuyade. Obayeloseli osula. Nanti icala ngenile ekhaya. Uyothini kodwa umama ngempela? Uma ngaze hambe kulo mhlaba engasambonanga umakoti. Ngilapha nje ngibuyiswa amagama akho. Phela kwazise ubuhlungu besicathulo kuziwa umninike. Ntombazane namhlanje sengiyazesaba ngoba sezasibuka ngamehlo ey'dingo zazo. Azisesebanaka ngisho lokho okuyimizamo yethu. Phela kwazise mntwasemzini phambilini uke wabikezela ukuba angobuye ngibuye. Lapha kweyami inhliziyo ushaya kwezwakala. Empeleni ntokazi ngike ngakubuka naphambilini ngangayibona impakamo lapha kuwe. Yikho lokho okungenza ukuba ngiphinde ngisondele emahlandla amaningi lapha eduze kwakho. Buka nje nebala lakhe elizothile. Phela mina bengingaba yiphutha lapha kimi ukuba ngingabuyi owesifazane ofana nawe. Buka nje indlela ohlonipheke ngakhona. Ungangizwa kabi mntasemzini. Inhliziyo yami nje ekhala kakhulu ngawe. Kula maganyana esengiwadlulisile okuyinqobo nje okumele ngikukhulume lapha ukuba wamukele isicelo sami ungenze umyeni wakho. Hayi, ukhona mina engithandana naye. Oh, manje ngalawo magama akho umuntu wasemzini lokho kwami nawe sizolungisa kanjani? Angeke sikwenze lutho, ngeke siqale nokuqala. Ewu, ushaya kwezela mntasemzini kwami inhliziyo. Nakho ngikhalela emswaneni ngisize mntakwethu. Cha cha cha, ngigculisekile mina la ngikhona. Awu, nkosazane, bengiyini mina ngumfokazana ngifinya ngolimi njengenkomo. Ngoba ngiyakutshela mina ukuthi angikuthandi. Nginendoda mina. Kanti okuphi okungazwakali? Sacela ukuhamba. Acela ungidlulise ngihambe seside nalesikhathi ngimile nawe la. Kanjalo nje. Ewu. Okusho ukuthi kulukhuni. Awukwazi ukuba intombi inganqaphaza sengiyibonise kangaka. Kukhona, kukhona okukhona. Ayikho. Ingozi lelephe kwezinyanga. Ya ke mfana kambaba. Uyangigqilaza mfana. We mfana wami. Ukephi kanti la ukhona? Angithi usemakhosini wena. Makhosi. Usemakhosini. Mfana wami uyangigqilaza mfana wami. Ngizwe ungigqilaza kabi ngendlela ongcole ngayo. Ngibona igazi. Makhosi. Mawungayilungisi lento wengame ifu elimnyama ngendlela eyisimanga. Bakushaya ngesibanga. Makhosi. Okuwukuthi kumele usheshe uyilungise lento. Kusasa lokho kusayo. Isinyama usigcwele umzimba wakho ingaphakathi nangaphandle. Ufike la kumina ekuseni kusasa. Makhosi. Ungafiki ugqoke la malivilivi wagqokile. Makhosi. Ungigqokele isikhumba. Uyangizwa ukuthi ngithini? Ngiyezwakala makhosi. Sesiyakhule yey osikhulekile ngonyama. Uyangizwa mfana? Ya. Ngifuna ukuthi uyangizwa? Ya, ngifuna ukuthi mangabe sifika lapha. Ngicela ukuthi ungilalele kahle, ungizwisise, uyangizwa? Lapha nakulesa siziba abantu bakhona abafuni umuntu ongcole njengawe. Uyangizwa? Ngicela ukuthi masifika lapha ufike ufike uzothe. Ungabi novalo, ungabi novalo, uqine mfana ndoda, uyezwa? Ya, suka lapho lesi sikhumba sihlale phansi. Ngangizwa ngithini? Makube njalo. Sosebenza la. Asizodlala la. Akusheshe. Okhulekile ngonyama osesiya. Yeah. Khuleka wengonyama. Osikhulekile ngonyama osesiya. Sikhulekela la mntwana ke niza naye abantu abadala. Khuleka nani ke nje enkulu. Khuluma nawe nje ezulu Nkosi yami. Sizomcelela kumntwana Nkosi namandla. Siyamnikelela ke njengamanje Nkosi namandla ukuthi ningamthathi abantwana bami ngokuhamba nomntwana wenu othile nina. Siyamnikelela manje abantu abadala ukuthi mangena nalamanzini kusuka zonke izinto Nkosi yami. Kusuka wonke amabhadi amnyama. Suka Nkosi yami imibango abamthele ngayo. Khuleka nani Nkosi yami indoda enkulu wena ngena nemndeni yakubo. Khuleka nabangasekho nabangakubo bemekwazi umsingathi. Ngikhuluma nani ngiyamnikelela ke njengamanje ke. Hey! Woza mfana, woza mfana, woza mfana. Kuphi lo mfana? Hey! Ngene kuva abantu abadala. Ngitshengiseni inhlanhla enkulu. Ngitshengiseni abantu abadala. Ngitshengiseni inhlanhla enkulu. Ngene ngakuva abantu abadala. Hayi ngane abantu abadala. Ngiyabonga inhlanhla enkulu. Samba mfana, samba mfana. Woza, woza, woza. Hey! Ya. Akukhulekile ngonyama yosesiya. Lalela mfana, lalela. Uyabona amasila? Sizokhuleka, sosiza wena, uyangizwa? Uyabona masuka la. Uzohamba uqonde ngqo. Awubheke muntu. Awubheke umakhosi. Osesiyakhuleka wengonyama. Osikhulekile ngonyama osesiyakhuleka wengonyama. Siyakhuleka abantu abadala, siyakhuleka abantu abadala, sikhuleka ngomntwana. Sokiba Nkosi yami isidina lesichitho lesilengiso phezu kwakhe. Siyakhuleka indoda enkulu, sokhuluma naye njengamanje. Siyakhuleka abantu abadala. Sukonke ongalungile lo mntwana. Suka madimoni anga. Suyisikipha isidina lesichitho lesilengiso. Isifundo lotiko losho abafaka phezu kwakho kona nami. Sikhipha sokuyizinyama zikuthandeka suka. Siyakhuleka ngamdala wezulu nomhlaba. Sikhuleka kuwe ke indoda enkulu. Siyakhuleka mvenqane ngolwazi wasasizi Nkosi yami. Siyakhuleka mdala wezulu nomhlaba. Wena wedwa Nkosi onamandla. Akekho njengawe, akekho ongalinganiswa nawe. Wena uyinkosi nomsindisi phezu kwey'mpilo zethu. Wena ophethe ithongo, wena ophethe konke Nkosi onamandla. Ngangumntwana wakho Nkosi yami mlethe ezandleni zakho. Uma wena Jehova umkhuluyisa Nkosi ongcwele. Khulula Nkosi yami endleleni zakho umkhanyisele. Khanye kube mhlophe indlela zimhlophe. Endleleni zakhe Nkosi onamandla khanye kube kuhle. Kuba nemsebenzi kuvele kube kuhle mntawe wezulu. Yakhele Nkosi yami imoya engcwele, khuleka indlela ezingcwele. Mveliseni umoya Nkosi onamandla. Umoya wakhe Nkosi yami mzungezeni Nkosi yami ngesango lasezulwini. Awu, engathi khona lokhu angikubona. Ake ngifikelele khona. Ngiyobheka lezi zinto emakhosi. Sengathi mhlawumbe ngangisebenza ukuthi ungathola njani. He. Hayi, imisele bo lensizwa. He. Hayi, soke sizwe. Hayi ngihambe. Hala kasha. Awu kodwa madoda, antombeza abantu zebantwini. Awu mntu wasemzini, ungawunginike nje ithuba lo mzuzwana engikucelayo. Ngeke ngize ngibe mude mntakwethu. Awu dela nhliziyo yami, ngifakazele amehlo ami kulokhu engikubonayo lapha phambi kwami. Engabe intombi ingiyakwabani? Igama lami nguNqobanga kanti ngowakaMthembu isibongo. Mvelase, wena wabhuda. Ngabe insizwa yona ingeyakwabani kanti igama lona liwubani? Hhayi-ke mina muntu wasemzini abangaziyo bangazi ngoVusumuzi kanti ngokokwabiwa ngingowakwambambo le ey'ntabeni zaseNtakaneni. Hhayi, ngiyajabula ukukwazi bhuti. Ewu, dela nhliziyo yami, ngifakazele amehlo ami kulokhu engikubonayo lapha phambi kwami. Ngabe insizwa yako Mbambo ichaza ukuthini ngalamazwi? Ewu mntana womuntu, bengingaba umlando omnandi ukukutshela ukuthi ngikuthandile kuwo lo mzuzwana ngiqala ukubona. Ngakho-ke ngane yakwethu sengisaba nje ukuthi uzongibuza lo mbuzo ukuthi umthanda kanjani umuntu uqala ukumbona. Ingakho-ke ngane yakwethu ngikhethe ukuba ngisheshe ngisondele. Anginendaba nemumva lakho futhi angikwazi ukuthi umuntu onjani. Kodwa nje kulo mzuzwana ngikubonile ngizimisele ukwamukela ngayo yonke indlela oyiyona, ngalo lonke uhlobo lomuntu oyiyona. Futhi nami ngizonxusa lapha kuwe ngane yakwethu ukuba ungamukele ngayo lonke uhlobo lendlela engiyiyona. Hayi bhuti, mina nginesoka nje. Mnganami, icala lithethwa ngofakazi. Impela nami ngufakazi walokhu kuphuma enhliziyweni kabhuti. Habe mnganami, wena usuwazi inhliziyo yabhuti wakho yini? Umne eyakwethu phela leya ngane, ngeke ngize ngihlulwe nje ngiyamazi uma esemathandweni. Kanjalo futhi noma eseyinhlungwini. Njengoba nawe ukwazi ukubabona abakini mangabe bedumele. Angeke ngize ngikwazi ukumtolikela okusenhlizweni yakhe, kodwa ngiyacela nje ukuthi umuphe ithuba. Mnganami angitshele, yini ndaba lo bhuti wakhe engayikhulumeli? Engikucelayo nje mngani ukuthi umuphe uthando. Hey. Awungitshele, uhlobo luni vele lensizwa oyithandayo wena ngoba awukaze vele ungitshele. Hayi ngaze ngasho, wase umkhulumela kangaka kanti lo bhuti wakho. Ewu Mamvelase, ngicela ungachemi nesoka lakho mntu wasemzini. Kulamaganyana nje engiwadlulisayo lapha othando, nakimi asuke ezibeleni zenhliziyo. Cha bhuti, angeke sesiphumelele isicelo sakho. Mina yami inhliziyo khona sengimnikeze yona. Ewu, uthando lakho lapha kimi Mamvelase ujule njengomfula. La kuyothi khona abantu belahla amabhodlela nothayela, kodwa ngokuphophela kwemvula ngiyathemba ukuthi konke lokho kuyosala osebeni lwemvula. Yila khona esiyothola khona amanzi ahlanzekile. Insizwa yasikhuluma ngase ngiyadideka, ngabe kwenze njani? Ewu, ngalokhu mntakwethu engifisa ukuqonde ukuthi njengami nje mina ngoba ngingowesilisa ngithema ngithi mangikubheka ngabona owesifazane ofanele ukukhuselwa, efanele ukuphathwa kahle kuleli kaMthaniya. Angithi phela wena uyezinye izitombi ezinhle kuleli lengabade. Ngiyathemba njengamanje ngane kwethu kukhona mhlambe osekukhona emqondweni wakho osukucabangile kulamaganyana engize nawo. Angazi. Mhlambe kukhona. Ake ngithi nje kulele kumina nawe. Kodwa nje ake ngisho kanjena bengingaba kuhle nami mangathiwa manxa sengibuyele ekhaya kukhona nami engingafike ngifakaze ngakho ukuba ngiyitholile imbali enhle eyovusa umuzi kababa. Mhlampe nje kukhona engingabuyela nakho emuva ongithembisa ngakho. Ngingazi noma ngingakusiza. Awu cha, ngisho insizwa. Okay. Awu. Awu kodwa madoda. Awu. Ngana kwethu. Ngisekamatha izinkulungwane. Mnganami, sengikhuluma izinto ey'ningi, awusazi uphendule yiphi, uyeke yiphi. Okungenani-ke awusale usuyizama. Vele amanzi aziwa ngobhoko. Eyi waze wangixina-ke nawe. Kodwa-ke mngani, abukho nje ubungozi. Sengosale sengimtshela nje umfowethu ukuthi wena usungosikhwiza wami. Ave unesicefe kodwa mngani. Kodwa-ke kulungile. Kodwa kumele wazi-ke ukuthi uma ke wangigila, ngiyosola wena mina. Awukhululeka mngani. Phela lapho-ke kusho ukuthi kuyobe ugilwe yimina. Hayi ngiyezwa. Khulumani madoda amakhulu, khulumani sengilinde madoda. Ngifuna ukuthi uma efika lapha nenze le nto engizomtshela yona, le nto engizoyinyalela yona. Njengamanje ngoba ngimbize ngibizela ukuba simbale njengamanje, sibuthathe lobu butombi bakhe ndoda amadoda. Kunjalo-ke bafana bomoya, kunjalo-ke madoda amakhulu. Iyona ndawo, iyona nkundla, ikona impela indaba lapha. Uma efika nje lapha ndoda amadoda, nihambe phambili. Ngifuna uma efike lapho edideka kwangempela ndoda amadoda, sixege isimilo. Khulani kuye ndoda amadoda, ningihambele phambili ndoda amadoda njengomoya. Uma esefikile lapha ndoda amadoda, exegele isimilo kumnyama amehlo ndoda amadoda. Ephaphama sekwenzekile konke okuningi ndoda amadoda. Kunjalo-ke ndoda amadoda, ngiyethemba nina. Iyona ndawo le ndoda amadoda. Akathi uma efika la ndoda amadoda, lana akazobona khona kuphelele khona. La esomcindezelela khona-ke ndoda amadoda. Ngethemba wena-ke ndoda amadoda, ngeke ngehluleke. Ake simlinde khona lapha. Awu, mntwana omude. Uyaphila kodwa nkosana. Ngiyaphila mntwana wami. Kuyangijabulisa ukuzwa. Kuningi ngimile lapha. Sengifisa nanokuhlala phansi. Ngikhathele. Ngempela. Ngempela mntwana. Awusondele lapha. Kukhona engingakuthuki kahle. Ngabe yini engathembela? Kodwa sokuphetha kahle uma sengihleli phansi. Awungibona yena ukuthi ufukululeka lapha. Cha, ingane yakwethu ungakuhlala lapha ngethemba likhe elokudlala. Cha, ake ngithe Nsizweni. Uyazi ngilokhu ngithuli. Silokhu sifikile. Wabukeka ngathi umuntu okhathazile. Awutshele mina. Kwenzakalani? Ngibukeka ngikhathazekile. Impela impela. Usho ukuthi awuyiboni nje impela. Ngikhathazekile, ngikhathazekile. Kunebhobhodleyana lana lomfanyana lana amafinyiwana lana kuthiwa lingihambela phambili entombini yami. Tshela mina bafo. Usho kanjani ngempela ngempela? Angithi uyangizwa? Ngisho ngomlomo. Wena kuzomela uzwe lento engiyishoyo. Uthathe yona. La ungathi usunombuzwane eminingi ke manje. Oh, impintshi yakho le. Impintshi yakho le. Eh? Umngani wakho, lo umngani wakho ningidalela inyakanyaka nobabili. We nsizwenye. Ngoba ngiyabona ukuthi igweba ngathi liphezulu. Awuthi ngikushiye Eh, impela. nginagwebula, hamba la, hamba, Usale suka la. ubone ukuthi Nginagwebula. le nkinga yakho uthi udlisa kanjani. Nginagwebula ngizonibhanqa nobabili nomngani wakho lo. Niyangibhedela nobabili. Kwawena ungenza isilima kwawena. Hamba la, lona ngibangela isishiphana. Empeleni mina bengakulungeli lokhu esesikwenzile njengamanje. Mntakwethu, kungakukhathazi lokho esesikwenzile. Ngiyakwethembisa ngane mnumzane. Ngiyokumela ngisho phambi kwabazali bakho kanye nabami. Lokho okwenzeke namhlanje hlezi mhlawumbe bese kufana nokudaleka. Ngiyethembisa. Ngiyakwethembisa. Ngiyethembisa ngeke uzungishiye. Ngeke ngize ngikushiye. Uyabazi ubuntombi bakho lapho kusalele khona. Uyayazi inkomo yama wakho ukuthi kuphi. Wena kabhuda Mvelase. Ngibonga nje uthando nenhliziyo yakho ukuba uzidele uzidelele mina. Kodwa yazi empeleni angizisoli ngalokho okwenzakalile. Mntana omuntu awusemuhle. Awukuthi phela ngithi. Eish. Indaba yalomlisa lo. Yazi manje sengibhokela nabantu abarongo manje. Umfowethu akahlangene naye. Ngicasukela wonke umuntu manje. Indaba yalomfana. Eish. Akuzomane ngimbone ukayise. Xolise kuyena ngalento. Angenzanga kahle. Eish. Wensizwa zamasha. Awukhuluma kayise. Uthi awuyona Insizwa lo hlezi ukhuluma ngayo ukuthi iyakuhlupha. Engathi yiwo lamafinywana lawa yise. Iwona impela lamafinywana. Yazi kahle ukuthi phela thina sibenza njani isibali. Asimtshele mfana. Hawu, sizwa sakithi. Nangifela ngamathe kwenze njani? Yebo wena mfana. Uyakhuluma yini? Ningangibizi banewethu mfana. Umfana wena. Angiyena umfana. Yebo wena mfana. Banewethu. Usho ukuthi wena kuzomela ukuthi thina singawakhwifa amathe la. Mfana, Bakhwifa thina amathe la solibanga lelo ngakithi gama. ngoba nakhona wena. Sizolibanga. Eh? Inkosi impela. Yebo wena mfana. Ningayenzi. Umfana Vele wathi wena. angimkhuza. Ungayisho loo nto. Umfana wena. Iyona ndlela yokuphatha umuntu engingamazi le. Umfana wena. Gaba Umfana wena. Yebo. Umfana. Solibanga. Umfana. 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 Hayibo! Hayi! Wenzeni Sabelo njani imshaya? Ngithe myekeni Sabelo wenzeni? Myekeni animyeke. Uyamvikela lo muntu. Kayise kayise kayise. Uyamvikela lo muntu uyazana nalo mfana. Kayise, Ehlisa umoya. Uyabona nje obesenze kanjena. Hlisa umoya wani, hlisa umoya wani. Thina nje kuyoba icala elibovu kabi uma singamshaya lo muntu. Thina nje into ekumele siyenze njengamanje ukuthi siyeke nje. Wena ubona ukuthi Ngithe mina myekeni nesilima la. hambani. Asambe kayise. Hambani. Ubona ukuthi Asambe mina nje nesilima la. Kayise asambe. Uyolala ibonele. Ngeke wena ngeke ongeke uhambe. Asambe. Nimshayelani uVusimuzi? Hlangana nawe. Hey bo, pho mina ngiyaphi? Uthi wenze kahle wafika manje. Sengizokuthathela kona impela-ke manje. Kuzomele ukuthi ngikutholele kona impela-ke ukuthi ngibone ukuthi lo jakalasi akangenanga yini. Hayi bangenzi leyo nto mina Mfowethu, ngindawo. Mnewethu, ngoba ngibona ukuthi silokhu esikhuluma kakhulu. Kahleni ke angindawo, ngithe angindawo Sabelo. Sabelo! Hambe naye. Baba, qinisa, qinisa. Kwenze njani? Sahlaselwa abantu esingabazi. Ngabe kephi inkinga? We mama, sizofuna ingane yami ethiwa ithwalwa abafana bala ekhaya. Besithuma emfuleni iyokha amanzi ingane. Yathwala abafana bala ekhaya. Nangu ufakazi ozibonele ngamehlo akhe. Mama musa ukuthetha. Eh, awukahle wena awungiyeke. Awungiyeke. Hayi mama musa ukuthetha semzini abantu lakho namusa ukuba ngumsini. Ngiyakutshela ngithi ingane yami la ekhaya ithwala abafana bakho. Uyiliphi indlu yomfana wakho? Hayi hayi mama, asambeni. Nayi indlu yomfana wami ikhona. Musu lo ukhuluma usuku. Asambeni ngempela udadewethu lo. Asambeni. Nayi ngane zokufakela ihlazo bo. Hayibo. Kodwa kuzothiwa nkosi yami uhlambalaza kubantu. Wemfana. Wemfana kuvulwa khona la. Vula bo. Vula ngasengene necapha la. Ngifuna ingane yami la ngaphakathi. Ufuna ingane yami vula. Hayibo, Hayibo. Awuvalela ingane abantu lo. Ungawungilindeni. Hayibo. Wesikhohlakalo somfana. Usuzitika wazitika ngengane yami. Angikaze ngize kubenze lutho. Wemfana. Izilethile la. Izilale yona la. Wemfana wami. Sifice nobani ngane la? Sabelo, khuluma. Kwenzakalani ngempela la? Le ngane la ngoba ize la njengoba ilele la kulo mbhede wakho. Ifunani lo mbhede wakho le ngane? Ilethe obani? Umfana wakambamba. Lo mfana wakambamba. Umfana wambambo. Hayi Akukho kunye. Ungalokothi ungilinge. Hayibo, ungangilingi mina. Hayibo Sabelo, umuzi kababa uzogeza ngani? Cala lini lo lenzile? Uyabazi labo mama ndodana. Angibazi. Bathi bamawaka. Bathi bangase bathe nje. Hayibo, siyalinga inkosi impela. Akekho nje omaziyo kubona. Ngingasho nje ngithi ukhona engimaziyo. Umazi kanjani lothi uyamazi? Ngimazi nje njengentombi nje esembanga. Yilokho kuphela nje mntakamnakwethu. Yebo kunjalo. Nali icala lingena bathi usuwonile uthi umuzi wendoda. Ewu, ngiyadideka. Ngabe umama uqonda ukuthini? Wemfana, ngithi wemfana, asile ukuzodlala la. Awubona olale nale ngane, wayithatha umntombi bayo. Ewu, mama, ngicela ukungawuphenduli lowo mbuzo. Mfana wami ngikhuluma isiZulu la. Ngicela ungiphendule ungitshela into eyenzekile. Ikuphi okwenzile? Uyayazi le ngane noma cha? Ngingasho kanjalo. Ungasho kanjalo noma usho kanjalo? We Vusimuzi. Vusimuzi. Yebo ma. Uyabeza ukuthi labantu badiniwe. Uyazi leli icala lingahamba lenduneni lize liyodlulela ngisho nasenkosini imbala. Kudliwe inkomo zabantu. Iyona into lo oyifunayo? Cha, akuyona. Iyona Vusimuzi into oyifunayo? Cha. Uyazi wena mfana kaMbambo uyedelela kahle kahle. Kunini sibuza buzana into eyodwa la endlini? Uthuli nje kanti uyazi. Eh lokho akakushoyo kunjengoba eshila akukho ngizophika kuyiqiniso. Ayi, wakhulumisa kwendoda-ke manje Vusimuzi. Wawuvusa ngempela umuzi wakithi. Thina boMbambo siyathembisa ukuthi sofika evikini elilandelayo sizogeza umuzi waseBathenjini. Sixolisa kakhulu.